Hey man, say man, it's your boy. Kopanisha aka Kopi Sada Insane, the killer of the hate. If you give me beef, I'll probably give you a steak. You can call me Mr. No Hate at all. Alright guys, so today we're doing a death calling prank and so on. So let me not say much and get to the video. You'll see. For sure you'll see by the title and most of the video, sure. Bazama ukungivimba lokunyabadida angazi ngenzeni kodwa ngathi ngiyabashiya namanje ngilida bayazinyashisa that's why bangeke bakwazi ukungithinta bazama ukungivimba lokunyabadida angazi ngenzeni kodwa ngathi ngiyabashiya namanje ngilida bayazinyashisa that's why bangeke bakwazi ukungithinta noma bangazama ukungivimba bazohluleka. So yeah guys, thank you for the support and please go follow me on IG as Kopi_SA and make sure you subscribe guys. Subscribe on YouTube, subscribe guys, subscribe right now before the video starts. Thank you. You have reached the voicemail line to hear with immediate effect. Hello. Unjani? Ngishapho. Ukhuluma noKopano. Ngiyakuzwa. Right? Nomsinga ngishapho wena. Nami ngishapho. Sambani? Singakhona ukukhuluma? Yeah. Mina nawe manje. Oh yeah, ngakhona. Ngifuna sikhulume ngami nawe. Hey. Ngami nawe. Oh, no. Bheka ngifuna mina nawe sikhulume ngami nawe. Yeah, mina nawe. Man Kopana. Angikuzwa khulumela phezulu. Ngikaume. Ngiyacela. Hayi baba. Ngiyacela. Sorry. Bheka busi ngifuna sikhulume ngami nawe umamele manje. Yeah, ngiyakuzwa. Kusasa ngizokulanda ngekari. Sorry. Ngifuna ukukubona ngizokulanda ngekari kusasa. Hey. Ngai. Ngisirias ngiphethe itrans. Yeah, bheka ke ngo12. Yeah. Ngibona ngawe. Yeah, bheka manje kukhona into engifuna siyenza bokusasa. Enjengani so? Yeah, khona into engizoyiphatha kusasa uzobona. Yeah, hayi sharp, i5. Sharp. So khuluma. Nina. Abambi. Pepe ngathi kanti uyasiva Pepe? Pepe. Hey Pepe. Ithi hello. Okay, akasiva. Hello. Makase kabani. Yo. Hello. Hello. Usharp. Sharp, ana. Yeah, nami sharp. Benifuna sikhulume. Yeah? Yeah, mina nawe sikhulume. Yo. Khuluma nobani? Yeah, khuluma nami uBhebe. Yo. uEvie. Awu. Emambe. Ngifuna mina nawe sikhulume. Ini. Mina nawe. Ngiyabuza ini. Yeah, serious. Yo. Hampir bona lilo.
kusasa yazi Yo. Yeah. Wena ufree nini? Uzothi bheka. Khona into ebengiphazamisa. Hello. Yeah, sorry network yami ezengisokolisa lana. Yeah, besakhuluma phela ukuthi mina nawe kusasa. Yeah, sohlangana kusasa. Cabanga ukuthi angazi ukuthi nezifrank ayinina. Hayi. Yeah, serious. Yo. Ngisiva navelo kanjani? Usystem Cape lo mntana. Usibamba. Molo. Nguva fondini vakala nguva. Alright. Nami ndi right vethu. Funa sithethe kanjani khona wena funa sithethe. Ndihleli ndedwa. Ndithi ndifuna andikuva ke ngoba uthini. Nam. Uthetha nam bondazi ngokanye inamba yami ayisevanga. Oh, sikazwakala. Suthula. Angikuva mfondini suthula thethe ndithetha nam. Thela nozwakala. Ewe. Oh, okay, uthini ke? Ndisuthini? WhatsApp. Ndithi singakwazi basithethe na ngoku. Ewe ke. Okay ke une chance mos. Yeah, ndifuna sithethe ngathi ke. Ngikwazi ke ba unalo ixesha loba sithethe ngalonto. Setha ngimamele mna. Ewe. Ya into enzekayo ne. Usesemakhaya mos. Ewe. Ya. Ndifuna sihlangane. Ndizawuza apha kwelo cala lakho. Leli icala lakho. Andikuva. Leli icala lami. Uhlala phi kanti wena kaloku ubuza ndidirector. Wena uzakweliphi icala? Edutywa. Andikwazi edutshwa njena. Yo. Uphi? Elliot. Elliot. Nosedutshwa. Elliot, lokho akukho kude apho ndizawufika mna. Okay, ke uzofika nini? Uthini? Ndithi Elliot akukho kude ndizawufika. Akukho. Ngomgqibelo. Ewe. Oh, okay. Kongoku uzaba ukhona? Ewe. Uzaba ufike edutshwa. Ndifuna sidibane. Uzoza kum okanye uselofike. Ndizawuphatha icondom. Yo. Ezi 6.
Serious. Abo tena ngantata serious nje. Yo. Ah. Wena. Ngicela fondini ayibo. Undibulise ku WhatsApp. Goku. Ngifuna sithethe ngoku apha efonini. Ufuna sini? Apha efonini. Uyavuma? Thithi uyavuma na? Hey, ngibulise ku WhatsApp uzothetha efonini. Izawuphelela nezinto efonini yami. Hayi, ngeke. Hayi bibalekile because uyayicima ke na ifoni. Yabona ke. Uthini? Okay. Ngiyacela. Wena kutshela nje. Uze okay ndivumile yonke le nto. Uthini? Bye. Yewe. Sharp. Stop. Uqala ke first man ini. Viu? Ngalaga bras. Bebizwa viu? Akakufa kodwa. Yep. Hello. Hello. Sharp. Sharp na. Sharp nam. Ukhuluma nami iviwe. Okay, ewe. Ya, bengifuna sikhulume mina nawe. Hello. Ya, mina nawe sikhulume. Antoni. Mina nawe sikhulume kusasa. Uyangizwa? Mamele wewe unqola thetha. Ngifuna sikhulume mina nawe kusasa. Kama wewe ufona ifoni ngenamba kazwa. Why ufona ngenamba kazwa kala matyapo. Uphi? Esenkepo. Anikuva. Yo. Mano sishayemva kwakho because uqolomele yena. Ya, ngifuna ukubona kusasa ngowami. Awu, emambele kampela. Yo, Uyangizwa? Mamele. Ya, kusasa ngowami ngifuna ukubona. Ya, nginama feelings for wena. yo. Dala ngikuthanda yazi. Serious, dala ngikuthanda. Inkinga bengisaba ukukutshela yazi. Manje ngithola ithuba ngikutshela, ngifuna sikhulume. Cela unike ithuba. Mamele thetha Ya, unuthini? Ya, mina nafuna sihlangane. ngisho ke nebhadi. Ngisho na ngebhadi. Ya, kusasa. Uyihlekisa lapha. Kwekuyise time. Oh, ya mawubuya. Ya, ngifuna ubuya nini sikhulume? What if it's a boy? What if it's a boy? Ya, ngiyacela yini? Hawu, ngiyacela. Joga. Nika lokuhlebela ifoni athethe. Ngiyacela kayi-1 nje sikhulume. Nika lokuhlebela ifoni athethe ukuthethelela. Yokumthethelela wena. Ngo-1.
Ya uzoba yi-1 kimi. Yo. Yo. Ya ngizoba loyal ngiyacela awuyini. Awu. Emambele kampela. Hawu ngiyacela hawu. Ucela ntoni? Yini? Yini ngani? Cela ungiphi i-chance ngikubonise ukuthi ngiyakuthanda. Oh, angithanda va. Ngiyacela. Khanye kudika kayi. Ya sikhulume. Awakhuluma wena uthini ngale ndaba? Ngithule ne. Ngo-5. Kusasa zobe ngiphethe something. Mawubuya kahle kahle. Angiserious mawubuya zongiphethele something yazini leyo. And ngizobe ngihome alone yazi. And ngiyacabanga manje. Ngicabanga mina ngawe yazi. Ya ngicabanga ngihleli nawe ngibonyelwe la. Yo. Ya khuleka. Ya high five I'm around. Ya high five. Ufuna wona? Awu. Emambele kampela. Khuluma. Yo. Apere bona lilo. Khuluma ngiserious yazi. Yo. Ya I6. Uyavuma na? Uyavuma wena yini? Uthini uyavuma wena? Wena mawuciba ngithini xa ucela? Ya sure ngikhuluma ngale ndaba yethu. You are slow learner. Fucking idiot. Uthini wena kanti? Wena phela ukhuluma ngale ndaba. Uzaninika? Unikwa ndo? Ezi5. Ya ngiphethe na something khuleka wena uma uzile nje kumele uninike. Hayi. Khuluma uthini? Ngithini ngantoni? Hayi bo khuluma mina nawe ngale ndaba yethu. Ya ngiyakuthanda yazi. Ngiserious ale ndaba. Kodwa uphinde phela yazi. Serious ngiyakuthanda. Khuluma. Yo. Mawubuyile sokhuluma. Ya, funa sikhuluma. Sharp. Sure. Ngiyakuthanda yes. Sharp. Lenye ifila wena uthi camera bese sifele wrong ngosiyi kazobamba squad. Hello. Yebo. Right. Ushapo na? Ndisharp uthetha no Asive ne. Ubani? Lo thetha naye ku WhatsApp. Ubani?
khona into endifuna ukuxelela yona. Wasive? Thetha no Asive. Oh, okay. Uyanikhumbula mos? Ewe. Ufuna ukuthetha nawe. Wasive rankhona kwa Facebook mos. Okay. Ngiyabuza. Sharp. Ewe. Yo. Oh mna Cela. Ngiyacela. Uthini? Askis. Hayi ke sikhulisa. Yo. Askis serious. Jonga. Benifuna ukuxelela ba like since isinoko la WhatsApp like senama feelings for wena. Hayi bo. Serious. Hayi bo. Suhle. Yo. Suhle serious. Hayi man, ngizakuthola Facebook. Ngoku. Ngizakuthola Facebook. Ngizokulanda. Anda. Uphi? Ekhaya. Ndiyeza. Okay. Soza ngemoto. Awu. Emambele kaMfene. Hayi, sabuya udropelana. Udrovile. Iyayenze la. Ngoma, jonge. Hello. Okay, since bendijo ndilapha eWest. Dona Lo iviwe. Uyiviwe bani? Ngokuthini? Andimazi uyiviwe nje. Nokulo bhebhe. Bhebhe ngambhebhe thona. Ambulance. Kulo iviwe, kulo bhebhe. Iviwe sombhebhe. Yo asimazi lo muntu. Iviwe intombazana enkona. Umntwana umfana. Out. Ya umchita. Lo samba naye. Hayi andimazi shem. Ngokuthini uzawuphuma nokulinda abaphandle? Yini ndizoyenza? Uzawuphuma? Uthi Ngomo siso uzonikhapha cause vele nasendlini ndi home alone. Uthi esethi uthi uphinde phone. Okay, so hamba. Hayibo. Uyicha. Yaka vuva yeke buzo uzothi manina. Hello. Okay, jonga so kunini lokulindile lapha and ngoku ndinxamile senze ndahamba. Uphumile nje wesethu. Ukuthi sawuthetha apha efonini le way yabo. Zamxelela awuva mntu yazi. Yo. Okay.